Ngiyabingelela kakhulu bazalwane egameni elihle Nkosi yethu Jesu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane kakhulu. Uma wasuhlanganisa wonke lama audios ulalele ufune imotive, ufune umnyombo ukuthi why ikhulunywa kanjena. Inhloso nje enkulu bazalwane ukuba si-acknowledge uNkulunkulu wethu, simazise uNkulunkulu wethu uthi uNkulunkulu wethu, simjabulise simthokozise sisesemhlabeni. Whether uJesu sebuyile noma akakabuyi, uJesu uzobuya masinyane noma uzobuya masinyane, but thina siphila emhlabeni esisindisiwe egameni kaJesu, sipheleliswe entandweni ephelele kaNkulunkulu. Imotive lapho nje kakhulu. Imotive lapho nje. Uyabona mawulala usebungcweleni, yabona. Ulala usebungcweleni. So wethu uJesu kufica usebuthongweni ulele, then uvukela kuye uhamba naye. Okay. Our ultimate goal is to reach heaven bazalwane. But singakafika ezulwini ayenziwe phela intando kaNkulunkulu emhlabeni. And njengoba siyenza la emhlabeni bazalwane siphila emhlabeni oliterally. Onendlela zakhona zokwenza zokuphila. Esingeke sikwazi ukucompromise izwi likaNkulunkulu ngenxa lezo ndlela. And mase ngalikompromise izwi likaNkulunkulu izimo zizosishaya. Abanikazi belezo ndlela bazozivukela. Right. Ngishilo kwabazalwane ngathi kunezinto eziliterally uNkulunkulu azozenza ezingama disasters emhlabeni. Okufuneka nizazi. Okufuneka uzazi. Kufuneka uzazi ngempela. Yabo nje ububhizi uqoqa izinto nje it's fine. Awunalo ulwazi. Kodwa kufuneka wazi kuzoyenzakalana ngezinto zakho mase kufika isikhathi solaka likaNkulunkulu. Literally. Khona ichaos ezoba khona emhlabeni. Khona inhlekelele ezoba khona. Khona incithakalo ezoba khona emhlabeni. Ilethwa uNkulunkulu ngqo. Isizathu ukuthi usebhekene nabantu abamelene naye abangamkholwa, abangamazi uNkulunkulu, abamrejectile ama rebellious people, abantu aba rebellion to God. Abanemithetho yabo abangayifuni imithetho kaNkulunkulu, abavuma imithetho kaSathane, bathatha umqondo kaSathane besebenza imithetho yabo yokuphila la emhlabeni ephambene nemithetho kaNkulunkulu. God is coming against those people. God is coming against such people. So ngifuna sibuke nje manje kule audio kubazalwane egameni kaJesu. Ngifuna sibuke nje manje kule audio angifisi ukukhuluma kakhulu bazalwane because lento ingama series njengoba ingama series nje isho ukuthi mawuqede enye uzophinda futhi ungene kwenye uyilalele into eqhubakalayo. So akuyona once off. So uma uza ukuthi okay angathi ngisadinga more qhubeka futhi. So nje manje sovula izwi lenkosi bazalwane elikhuluma ngalezo zinto. Yabona sikhulumile ukuthi ekuveleni ekumbulweni kwenkosi uJesu i-lighting system izophazamiseka. Izofeyila. And kuzoba ne-confusion emhlabeni enkulu ngendlela emangalisayo. Emhlabeni wonke. Because ilanga lizofihlwa ngelisaba khona, ngelisanikeza ukukhanya. Inkanyezi izowa ivela lezulu nesibhakabhakeni wele phansi emhlabeni. Kuzozama amazulu kuzama umhlaba. In the appearing of our Lord Jesus Christ. Ngikhulumile ngalokho, I'm just recapping. Now, ngifuna ke manje ukuthi sibuke into ye chaos, ichaos ezoba khona emhlabeni. There will be a chaos bazalwane emhlabeni. There will be a chaos. Ngesikhathi sakho uNkulunkulu asisazi usuku kaJehova bazalwane kaJehova lwaziwa nguye. Yabona, thina kwethu ukukholwa nje kuphela. All right. uEzekiel chapter 38. Hezekiel ngesizulu bazalwane. Hezekiel chapter 38. Umpostoli Paul uthi asihambe ngokubona sihamba ngokukholwa. Ngoba konke okubonwa kungowesikhashana kodwa ungabonwa kungowaphakade. That's faith bazalwane. Hezekiel chapter 38 verse 20. Sibuka manje izinto uNkulunkulu azozenza yena personally emhlabeni
Kona abantu bazalwane abanenkolelo ethi uNkulunkulu usithanda kabi, uNkulunkulu njengeka asilahla sihogweni, uNkulunkulu ngeke asijezise, ngeNkulunkulu izinto ezibhlungu. Wena uqobo lakhe ingane yakho yediscipline mayingenzanga kahle. Wena uNkulunkulu njengoba ekudalile nje usidalwa sakhe awufunda kudiscipline. Uyakuphika ukuthi uNkulunkulu uzoba discipline abantu emhlabeni. And lana kuzobe ngasona discipline ngoba umuntu uma umdiscipline umnikeza ithuba lokuthi abone iphutha lakhe. Uyambuyisa uyamqondisa kusenethuba lokuthi usengakuwe lo muntu. But uma umuntu usumjezisa usumphanisha, then sekusijeziso, and le punishment ikhona ipunishment ukuthi uma umphanisha umuntu nakhona kusekhona ithuba lokuthi uzobona iphutha lakhe aphenduka abuye. But this punishment of condemnation la uNkulunkulu esezobhubhisa khona, yabona, angithi wena ububhizi ushaya inceke zakhe, uyishaya ngamazwi, uyishaya ngomlomo, uyihleba, uyikhuluma kabi, then emva lokho zakugcina ibulewe ngoba manje ubufaka inzondo kwabanye abantu ukuthi kuzondwa inceke zikaNkulunkulu. Isikhathi ukuthi manje uNkulunkulu ayiphiniseleleke manje. Verse 20, ukuba kuthuthumele phambi kwami izinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwane zasendle nazo zonke izilwanyana ezinwabuzelayo emhlabeni nabo bonke abantu abasebusweni bomhlaba, izintaba zidilizelwe phansi, amawa awe nezingange zonke ziwele phansi. Uyayizwa into uNkulunkulu azoyenza emhlabeni? Uyayizwa? Namanje usadaza inkani ukuthi ungaphila ubungcwele. Namanje usadaza inkani ukuthi ungaphumi kuma systems alelezi uyihlambulule, uyihlukanisele uNkulunkulu. Siyeza isikhathi. Yabona this time bazalwane, this period, it will be a chaotic period ever since the creation of the world. I-creation yonke will be disturbed, will be shaken. The whole creation. Ngicela ukuphindela futhi. Ukuba kuthuthumele phambi kwami izinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwane zasendle nazo zonke izilwanyana ezinwabuzelayo emhlabeni nabo bonke abantu abasebusweni bomhlaba. Underline that. Yonke into edaliwe izonyakazisa, izothuthumela ebukhoneni bukaNkulunkulu. Izintaba zidilizelwe phansi. Asikakuboni njengamanje lokho. If you check history, asikayiboni lento. Akukho la kubhalwe khona kuthiwa hey kwewadilika izintaba zonke, amawa onke, ingange zonke. Kuzoba nechaos enkulu emhlabeni nedestruction. Yonke creation will be disturbed. Ilwane ngapha azazi ukwenze njani enabuzelayo esolwandle esemhlabeni, azazi yonke into izobe iphazamisekile. Kwenzakalani? Abantu bonke, yabona, bonke abantu abasebusweni bomhlaba, izintaba kwazona uqobo ziyamangala, ziyadilizwa, zidilizelwa phansi, amawa onke, amawa ayawa nezingange zonke ziwele phansi. Ngiyakumbizela inkemba kuzo. Ngiyakumbizela inkemba kuzo zonke izintaba zami, isho iNkosi uJehova, inkemba yalowo nalowo imelane nomfowabo. Ngiyakubahlulela ngesifo nangegazi, nginise phezu kwakhe namaviyo akhe nabantu abaningi, abanye imvula ekhukhulayo namatshe esichotho nomlilo nesibabule. Ngiyakuzenza mkhulu ngizingcwelise, ngizazise emehlweni ezizwe eziningi, zazi ukuthi nginguJehova. Njengamanje abantu abaningi abazi ukuthi uJehova unguJehova ba kusahlushwa abazalwane abathatha isinqumo sokwenza imiyalo kaNkulunkulu, sokuphilisa lukaNkulunkulu. Bayabahlupa, babazonda, benza yonke into abayithandayo, bakhulume, badelele, bahlambalaza uNkulunkulu, bayiphakamise, bakhukhumale, baqhoshe. Then usathule nje uNkulunkulu usayifihlile. Siyeza isikhathi lapho uNkulunkulu ezoyiveza khona, ayibone sekhona. Lesi sikhathi kube sekuyiso ke manje. Uyobuka uphi wena? Uma sekunyakaziswa intaba, kuwamawa, kuwingange, kugijima izilwane ehlane,
yabona ziphuma ehlathini izilwane zize kubantu abantu baxakekile ukuyintaba abakhe entabeni abakhe phansi kwentaba kuyazamazama yonke into yabona sekuyisikhathi sokuthi uNkulunkulu aziwe ayibonakalise ukuthi uNkulunkulu nguJehova zikhonza umdala wensuku bazalwane bangasidelela nje manje abantu basihlukumeze basiphathe kabi basicindezele then basizingele basibulala abanye bethu it's fine but siyeza isikhathi ukuthi uNkulunkulu ethi ayikhombise. And ngicela uxwayisa ngifuna ukuthumela umyalezo kulabo abahlukumeza abanye abantu ubalalelisa labantu abadelela insindiso abadelela amakholo asindisiwe gelekeqe ubalalelise lekhuzana lentshumayelo ukuthi kusiyeza isikhathi sabo ngoba nabafile bazovuka. And into ebuhlungu nje manje uma efuna umuntu edelela uNkulunkulu uyohlushwa lapha emlilweni lapha neHades. Laba bazobe bephila abangani bakhe oshomi bakhe laba abazobe besele emhlabeni makufika lesi sikhathi sika Jehova bekhona basazoyizwa intukuthelo kaNkulunkulu. But ishumayela uJesu othethelelayo umuzwa lentshumayelo nje manje phenduka ngempela. Yazi khona into eyenziwayo lokhu uzana uRahab isifebe abaningi bathi bahlakaniphile bayazi kodwa bazohlula uRahab isifebe. And uRahab uJesu uyomntomula phakathi kwesixungu ngomuhla okwahlulelwa athi uRahab waphenduka. uIsrael kuthuyeza uhamba noNkulunkulu then uRahab wafihla inhloli evela kwaIsrael wayesethi ningikhumbule mina nendlu yami wakhola uRahab bengakafika abantwana baIsrael kungakabonakala nonqoba kwabo kodwa ezwile nje uRahab ukuthi hey labantu bahamba noNkulunkulu labantu ezwile ukuthi khontezayo lo uNkulunkulu ohamba nalabo abantu asikamboni nje manje la eJericho kodwa hey makafika la eJericho labantu bemikahle labantu labaIsrael bemkahle bengcwele uNkulunkulu ebalwela hayi siphelile thina sibhubhile. Yebo siyiJericho siyaziwa si powerful military is powerful sinebuthe eliqinile lezempi sinengange eziqinile hayi kodwa uJehova wabakavinjelwa wakhola uRahab and ubhaliwe encwadini yesikhumbuzo sababa nefaith. Wena ubungebe nayo ifaith nje manje ukuthi lezi zinto uNkulunkulu ayikhulumayo la ngabaprofeti uzozenza uNkulunkulu ukholo nje manje usuke la ukhona uze la ku safe khona uze ezwini likaNkulunkulu udele konke uze emyalweni kaNkulunkulu uzoyilahla uthi hey ngiyisaba lento ezokwehlela umhlaba. Njama nje ngibalekela kuJehova uphilayo ngibalekela kuJesu Kristu ngimukela uJesu abe inkosi uJesu sengimukele ngisindisiwe kodwa manje still ngiyingxenye ama systems alelizwe ngidela konke kwalelizwe ngiyaphuma ama systems ngoba ngiyayikholwa lento ezayo nje manje lo nkulunkulu okhulunywa ngaye la lesi prophet ngesikolo angifuni ukuficwa ilento ngiyabaleka nje manje. All right, okay. Yeah, besifunda kuphi vele bazalwane. Besifunda lapha na uEzekeli 38. Yabona? Izinto ezokwenzeka. Abantu emhlabeni wonke bazothola ubufakazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Njengamanje abantu amaRoma chapter 1 ayasho ukuthi so that men are without an excuse. uNkulunkulu uyibonakalisile ngayo yonke into ayidalile. But still abantu abamkhonza uNkulunkulu njengoNkulunkulu. Instead bathatha into edaliweyo bashintsha imvelo edala uNkulunkulu bakhothama kuyo bazenzela uNkulunkulu nabazenzela izithombe bahubha yona bathatha igolide edala uNkulunkulu balenza imali then imali umamoni uNkulunkulu walelizwe into abayiphilela abafuna yona. Ngisho sebekhuzwa kuma Hebrew 13 verse 5 ukuthi konke enikwenzayo kungabi ukufuna imali kodwa still bayaqhubeka yonke into abayenzayo ngisho sebesindisiwe ukufuna imali nentshumayelo zabo ukufuna imali. Ubizo lakho umuntu ukufuna imali khona igangi njengamanje ziyabona ukuthi ngapha uhlangothini lokwa professionalism izinto ayisahambi kahle imisebenzi ayitholakala. Umuntu uma eqeda umatric ucabanga ukuthi hayi ngcono nami ngihambe ngeBible college ngihambe ngeuniversity ngikwenza itheology ngibuye lapho ngiqala ibandla ngizoceba ngizoba right ngizoba mnandi. Vele ireligion sebenza iprofessionalism yindaba na ingoba manje bafuna imali. iBhayibheli leli mabelifunda balifundela ukuthi bathola imali ngalo hayi ukuthi bazuza imphefumulo ezosaba uNkulunkulu emhlabeni ihlushwe izondo yaliwe ihlukunyezwe iphathwe kabi icindezelwe kodwa bafundise iBhayibheli bafundise izwi kaNkulunkulu ukuthi labantu bahambe bamela uNkulunkulu emhlabeni mabebulawa bafe bafela uNkulunkulu then babathembisa ukuthi uNkulunkulu uzobalwela ngelinye ilanga. Asenziwa lokho manje because ubheka unikelo bangaka abantu abasebenzayo abangilandelayo engizothola kuba imali is about money manje ukuthi baphila ubungcwele labe khona it doesn't matter.
singamangalelwa isifebe uRahabi owathuthumela wenza isenzo esihle, because faith without action, that faith is not working. Umuntu uyakholwa, you must have an action. You must take action. What action? Wokuthi ngidela konke. Why udele konke? Uzophila ngani? Uzophila kanjani? Ngizophila ngokukholwa. uNkulunkulu uzoyenza indlela ayingayiboni njengamanje, kodwa ngiyikholwa, nginesiqiniseko ukuthi khona. That is faith. That is faith. uRahabi ingakafika impi kwaIsrael, ingakafika ukuzolwa neJericho, and uma befika labantu bavele baconfuse abantu, bavele bazungeza iJericho ngasikhombisa, bahambe behlabelela, bahamba usuku, one day, one at a time, bazungeza once a day, then ngosuku luka7 bazungeza kwayi7 zawo indonga zaseJericho. Wasinda uRahabi isifebe, wasinda uRahabi isifebe, wasinda. Abazosinda njengamanje abazalwane, abantu abazothi mabezwa lentshumayelo, bezwa leli qiniso leli, ba-acte. Then uma bethi bayakholwa basindisiwe, there must be an action that accompanies their faith. Kufuneka kube no-action ophekezela ukukholwa kwabo. Ukukholwa kwabo ukuphekezelwa yini u-action. U-action othi no, ngiyaphuma manje kuma-systems alelizwe, ngoba vele uNkulunkulu uthembisa ukuthi uzowenza lezi zinto emhlabeni. Hayi, ngiyayisaba mina lento. Ubani ozobhekana noNkulunkulu mayesethi ukuthele? Alright, asifunde elinye ivesi ke bazalwane egameni kaJesu. Sibuka ini njalo lana, sibuka i-chaos ezoba khona emhlabeni uma uNkulunkulu esezibonakalisa ukuthi uNkulunkulu, ngoba njengamanje bayamthuka abantu, bayasihlupha abantu, isikhathi besihlupha babona kuthulekile, baze basho ukuthi kwenziwa ukuthi kusibanibani, usibanibani kwenziwa ukuthi, usibanibani kwenziwa ukuthi. Bayabala. Abanye sebafa, babule ubani waboshwa, ubani nange-COVID nje khona abantu ababoshwa bamele iqiniso, baboshwa. Then kuningi okwenzakala abazalwane ngabantwana bakaNkulunkulu abamele iqiniso, yethi abantu bayahleka, bahleka usulu, bathuphi lo uNkulunkulu wabo. Bahlala bengibuza bethi kanti uphi lo uNkulunkulu ohlabelela kahle locula ngangihlabelelela, umphefumulo wami omele wena baba, wena Nkulunkulu, Nkulunkulu ophilayo. Alright, sisezwini likaNkulunkulu bazalwane egameni kaJesu. Jeremiah 4, ezinye inceku lezi ezahlushwa, njengoba ngikhuluma ngoEzekeli nje bayayazi lento, la bekhona bayayazi into engikhuluma ngayo. OJeremiah bayayazi lento. Ilapho uJesu asho khona ukuthi ningamangali, ngicabanga ukuthi ulokhuzana uMatthew chapter 5 verse 12, ukuthi benze njalo kubaprofeti abanandulelayo, babahlupha, babahlukumeza. Uma benizonda bekhuluma konke okubi ngenxa yokuthi ndatha isinqumo nje sokuthi nikhonze mina, nenze imiyalo yami, then ningakhathazeki, bakwenzile lokho kubaprofeti ngaphambilini. Obani abaprofeti? Bona oJeremiah. Umfundisi noJeremiah bazalwane bahlushwe kabi, behlushela nje ukuthi bazotshela abantu iqiniso, futhi betshela wona amakholwa lawo ayethaya lazi iBhayibheli ukuthi phendukani, le ndlela enihamba ngamanje ayimthokozisa uNkulunkulu. Nina seniyizwe phela manje, nixubene nezwe manje. Phendukani, shiyanizwe nendlela zalo. Hayi, bahlushwa uJeremiah bazalwane, bahlushwa uJeremiah. Esizwe ukuthi uprofeti uthina ekuhlushweni kwakhe. uJeremiah 4 verse 23, mina ngikufaka izwi bazalwane, ngikufaka ungqongo, ngikufaka ukuphelela, ngikufaka umuthi wasezulwini ozokuphilisa, ukusiza, ukwenza yonke into, ukunikeza amandla. Yabona makuthiwa umuntu uyabhilwa, makuthiwa kuzoba nempi, abantu bayobhilwa, bayoncinda. Yabona, ngikufaka manje into yasezulwini ezokwenza ukuthi ube namandla. Ngiyakubhila manje. Izwi layihlaba inhliziyo yami, la ngibonisa ukwethu kakwam, ngaze ngazivuma izono zam eGolgotha. Izwi elizohlaba inhliziyo yakho lele ngilifundayo njengamanje. Jeremiah chapter 4 verse 23. Sibuka bazalwane
izinto uNkulunkulu azozenza ezizobudala ukuthi kube nechaos emhlabeni, izinto esithembele kuzo njengamanje esingavuma ukudela konke ngoba sithi ziwukuphila uNkulunkulu usazodila nazo. Ngoba sithi zimpumelelo yalelizwe uNkulunkulu usazoyihlifiza, usazoyiphihliza, usazoyicekela phansi, usazoyidestroy uNkulunkulu. Lezi usuku lwakhe. Ngabuka umhlaba bheka wawuyize wawungena lutho nezulu lalingena kukhanya. Ngabuka izintaba bheka zazamazama onke amagquma anyakaza. Ngabuka bheka kwakungekho muntu, izinyoni zonke zezulu zazibalekile. Ngabuka bheka izwe elivundileyo laliyihlane, nemizi yalo yonke yayidiliziwe ebusweni buka Jehova naphambi kolaka lwakhe oluvuthayo. Uverse 27, ngokuba uJehova usho kanje uthi, izwe lonke liyakuba incithakalo, kepha angiyikuliqeda ngokupheleleyo. Umhlaba uyakhala ngalokhu, izulu phezulu limnyama, ngokuba ngikukhulumile, ngikuhlosile, yeah right, ngokuba ngikukhulumile, ngikuhlosile, ngingazisolanga futhi, angiyikubuya kukho. Umuzi wonke uyakubaleka ngenxa yemsindo wamahashi nowabemicibisholo. Bayangena ezihlahleni, bakhuphukele emadwaleni, imizi yonke ishiyiwe akakho hlala kuyo. Right, asibuyele emuva bazalwane. Bengithe ulokhuza na Jeremiah 4 verse bani? Verse 23 to 26. Right. Umhlaba uverse 28, umhlaba wonke uyakhala ngalokhu, izulu phezulu limnyama. Izinto uNkulunkulu asazozenza lezi bazalwane. Uverse 27, ngokuba uJehova usho kanje uthi, izwe lonke liyakuba incithakalo, kepha angiyikuliqeda ngokupheleleyo. uNkulunkulu ngeke aqede nya finish, kodwa hey uzoyenza lento yakho uNkulunkulu. Abantu bazoshiya amakhaya babaleke bakhuphukele entabeni. Kanti nakho lami emavesi esiwafundile kwazona intaba isayizoyikhalela nazo incibikale. Zibona amandla kaNkulunkulu. Alright. Uverse 26, bheka izwe elivundileyo laliyihlane nemizi yalo yayidiliziwe. Yabona imizi yalo idiliziwe bazalwane. Njengoba abantu bebhizi bakha nje, uJesu uthe insuku zogcina abantu bobe bakha. Isenzo sokwakha sikho wrong per se. But wakha ngayiphi motive, wakha umi kuphi? Wakhelani? And futhi wazi ukuthi lento ekubambezelayo nje manje okwakho ugcina abanye benza izikweletu kuba bayakha, abanye baboleke imali enjongo ukuthi bafuna imizi ethile, bafuna imizi emihle. Yonke lento isazodilizwa bazalwane. Yezi intukuthelo kaJehova. Kholwa. Balekela ulaka likaNkulunkulu. Ziphephise. Zisize ngokuthi uyisindise, ngokuthi uze kuJesu Kristu wavuka. Uthatha amazwi akhe. Ubambelele kuwo, thatha izethembiso zezwi likaJesu, ubambelele kuzo izethembiso. Ziqinile kunezintaba. Noma zingawe intaba ichitheke, kodwa amazwi kaJesu aqinile, amile kuze kube phakade. Kuyodlula izwi nomhlaba, amazwi kaJesu amile kuze kube phakade. uNkulunkulu uyasisiza bazalwane. Njengoba ekhuluma kanjena ngomlomo wami, uyasisiza uNkulunkulu. Asivumeke ukusizakala. Suka la wakhe khona. Suka kule position okuyo yokuthanda izwe nezinto zalo. Yokuvumelana nama systems alelizwe. Abantu abangakholwa bayazi zonke lento. Thina sikholwa bekufuna besibhizi kanjena sifunda lezi zinto bazalwane. Sazi ukuthi singobani identity yethu. Sazi ukuthi ubaba wethu ucabangana engqondweni yethu yakhe. Ngoba isiprofeto ngabaprofeti beqiniso bakaNkulunkulu, siwumcabango kaNkulunkulu. uNkulunkulu usuke ezositshela ingqondo yakhe ukuthi khonana engqondweni yakhe. Yini ayicabangayo, ama plans akhathini. Bese ke lo uNkulunkulu akhuluma ngomoya wakhe kuye, abese yakhuluma umprofeti, sazi ukuthi ingqondo kaNkulunkulu icabangani njengamanje. Yilento uNkulunkulu ayicabangayo, yilento uNkulunkulu ayiplanile njengamanje. Izokwenzeka abazalwane. Wona ngicabanga ukuthi uzomvimba uNkulunkulu. Ucathi uzomelana noNkulunkulu wena. Ngiyakholwa manje ngihlushwa yini?
Siyaqhubeka egameni kaJesu. Ake sifunde Hosea chapter 4. Sofunda ivesi elilodwa nje kuphela. uHosea ke yeziye izincwadi laphana abaprofeti ababhala incwadi ezingenayo amapheji amaningi. uHosea chapter 4 verse 3. Lezi prophet abazalwane iningi laza ayikafulfilleki, ayikagcwaliseki. Ngidadishile iprofeti zeBhayibheli Old and New Testament lezi engikhuluma njengamanje ezinye zaza ayikagcwaliseki. They are still yet in the future, but not a distant future now. Ngenkathi abaprofeti kwakuseqhelile kancane, but njengoba ngikhuluma nje lesikhathi sethu they are very close manje ukuthi ifulfilleke. Ngalokho izwe liyakudabuka, bonke abakhe kulo badangale, kanye nezilwane zasendle nezinyoni zezulu, yebo nezinhlanzi zolwandle ziyakususwa. Makungabikho ophikisana nomunye asole omunye, nokho abantu bakho bayakuphikisana nabapristi. Njoba namhlanje basikhuluma kanjena siyakhuluma siyasho ukuthi uNkulunkulu uthini, uyakhuluma uNkulunkulu ngomoya wakhe kithi, sizotshela abantu ukuthi nazi into uNkulunkulu ayikhulumayo, bayaphikisa abantu. Ile nkingi uHosea naye ebhekene nayo ngalesa sikhathi, wathi uNkulunkulu ekhuluma ngomprofeti wakhe uHosea, baphikisa abantu. uHosea hamba uyokhuluma nabapristi, then abapristi bahambe beyofundisa abantu, bashumele kubantu, baphikisa abantu. Namanje basaphikisa abantu. Alright, mpristi uyakukhubeka emini, kukhubeke umprofeti kanye nawe ebusuku, nonyoko ngiyakumbhubhisa. Abantu bami babhujiswa ngokuswela ukwazi, ngokuba ukulahlile ukwazi, nami ngiyakulahla wena. Ungabi ngumpristi wami, lokhu ukhohliwe umthetho kaNkulunkulu wakho, nami ngiyakukhohlwa abantwana bakho. Alright, ya ke bazalwane, siyabonga egameni likaJesu. Isho njalo inkosi ngoHosea, isho njalo inkosi ngoHosea bazalwane. Umprofeti uHosea uthini umprofeti uNehemiah chapter 1 verse 4 to 6. uNehemiah chapter 1 verse 4 to 6. Kwathi lapho ngizwa izwi lawo mazwi, kwathi lapho ngizwa lawo mazwi, ngahlala phansi, ngakhala izinyembezi, ngalila izinsuku ezithile, ngazila ukudla, ngakhuleka phambi kukaNkulunkulu wezulu, ngathi ngiyanxusa Jehova Nkulunkulu wezulu, wena Nkulunkulu omkhulu nowesabekayo. Ogcina isivumelwano nomusa nabakuthandayo, nabagcina imiyalo yakho, ukuba indlebe yakho ilalele namehlo akho avuleke, ukuze uzwe umkhuleko wenceku yakho engukhuleka phambi kwakho ngalesi sikhathi imini nobusuku ngenxa yabantwana bakwa-Israyeli, izinceku zakho, lapho ngivuma izono zabantwana bakwa-Israyeli esone ngazo kuwe. Yebo, nami nendlu kababa sonile. Uyamuzwa umprofeti, uyakholwa izinto uNkulunkulu ayithembisile ukuthi abonile uzobenze njani, igangi zonke uNkulunkulu uzoyijezisa kanjani. Uyakholwa umprofeti, uyayikhalela, uyagijima uNkulunkulu, uyothi uNkulunkulu nami nendlu kababa sonile. Sonile siyisizwe sakho, singabantwana bakho, siyisizwe sika-Israyeli. Sovuma Nkosi, ngoba ngiyayikholwa lento ozoyenza. Ingakenzeki lento Nkosi, shintsha ukucabanga kwakho, shintsha ukuhlela kwakho, shintsha uplana kwakho. Sicela usithethelele njengamanje Nkosi. Isikhathi nje manje lesi ngabe kuthiwa ibandla liyaphenduka, ngoba sonile bazalwane, silibandla likaKristu. Sithande izwe nezinto zalo, sangcola, siyihlazo nje bazalwane. Bathi kucela ukuphikisana, instead ukuthi kuvunywe ukuthi sonile, siphenduke, sikhale uNkulunkulu wethu njengoba uNehemiah njena. Bathi sicela ukuphikisana, sicela ukuphikisana bazalwane. Kwakhona nje lokho futhi sisaqhubezela phambili ukona. Asithobi ukuthi siphenduke. So funda uZakhariya bazalwane, uchapter 14, ichapter yokugcina kuZakhariya.
Sifunda uverse 4 noverse 5. Sibuka izinto uNkulunkulu azozenza ensukwini zokugcina lapho esesuka uNkulunkulu ephindisela khona kubo bonke abantu abangafuni ukuphenduka. Izinyawo zakhe ziyakuma ngalolo suku entabeni yeminqumo ephambi kweJerusalema ngasempumalanga. Intaba yeminqumo iqhekezeke phakathi ngasempumalanga nangasentshonalanga, kube yisigodi esikhulu kakhulu. Ingxenye yentaba iyakuqhekezekeleka ngasenyakatho nengxenye ngaseningizimu. Ngiyakubalekela esigodini. Niyakubalekela esigodini sezintaba zami, ngokuba isigodi sezintaba siyakufinyelela eAseli. Yebo, niyakubaleka njalokhu nabalekela uzamazama komhlaba ngezinsuku zika-Uziya inkosi yakwaJuda, lapho kuza kufika uJehova uNkulunkulu wami nabo bonke abangcwele kanye naye. Kusazofika isikhathi lapho abantu bezobaleka khona, la kuzoqhekeza khona intaba, isimangaliso esikhulu esokwenzeka qhekezeka intaba ihlukane phakathi, ingxenye iphume ishona entshonalanga, ingxenye ishona empumalanga. I mean yini intshonalanga vele la, right? Iningizimu, inyakatho neningizimu. Enye ingxenye yentaba ishona enyakatho, enye ingxenye ishona eningizimu. Isazokwenzeka lento bazalwane, kobe ngasabhediwe. Isambulo 6 verse 12 to 13. Isambulo 6 verse 12 to kuzana. Isambulo 6 verse 12. Nelabantu abandukisayo, ngifuna ukuvula ivesi njengamanje. Labantu abandukisayo bethi phumelelani emhlabeni, fundani nizophumelela, nizobusa, nizoceba, ba create ama business opportunities nani. Awuzwe nje manje uthini ezokwenzeka. Bona bazokwenzani bona? Uma sekwenzeka lokho kuzokwenzeka, ngizokufunda nje manje. Bona isenzo sabo soba yini? Ngase ngibona lapho livula uphawu lwesithupha, kwaba khona ukuzamazama okukhulu komhlaba, nelanga labamnyama njengendwangu yesaka loboya, nenyanga yonke yaba njengegazi, nezinkanyezi zezulu zawela emhlabeni njengomkhiwane uvuthulula umphobo wawo nxa uzanyazanyiswa ngumoya omkhulu. Nezulu lagoqwa njengomqulu wencwadi usongwa, nezintaba zonke neziqhingi zasuswa ezindaweni zazo. Namakhosi omhlaba nezikhulu nezinduna nabacebileyo nabanamandla nezigqila zonke nabakhululekileyo bonke baqasha emihumeni nasemaweni izintaba, base bethi ezintabeni nasemaweni, welani phezukwethu nisisithe ebusweni balowo ohlezi esihlalweni sobukhosi nasolakeni lwewundlu, ngokuba usuku olukhulu lolaka lwabo uNkulunkulu ophilayo nenkosi uJesu selufikile. Kubanike onamandla okuma na. Uyezwa? Nje besihupha nje manje. Phumani kuma systems bazalwane, lezi zinto uNkulunkulu usazoyiqeda, usazoyijezisa because it's corrupt. Ziwumqondo kaSathane. Phumani kulezi zinto. Zilwa nathi ikhulu. Abaphathi mandla, mawufunde lesingisi likubeka kahle lana. Ama government officials, ama governors, the kings, the presidents, the rich, the poor, the slaves, the free men, bonke abancane abakhulu, wonke umuntu emhlabeni bayabuza manje ukuthi ubani ongama phambi kwabo, ngoba sekuyisikhathi solaka lwabo manje. Bayazi ukuthi kunolaka oluzofika, kodwa ababhizi bayancindezela ngama systems alelizwe, babhizi banibambezela ngezinto zalelizwe ezizophela bazalwane. Ma uNkulunkulu ethi asikhulume kanjena, nilwa nathi nini? Manje uNkulunkulu asikhulume kanjena nesidinelwe nesicasukela, right? Ufuna ukusatha nobanike, usatha nenceka kaNkulunkulu noma usatha nabantu abangakholwa. Buka ukuthi kuzowenzakalani kubona. Funda phela, funda lapha ubothi kuzowenzakalani. Bazobe sebekuphi, wena uzobuka uphi ngaleso sikhathi? Njobe ngigqugquzela nje ukuthi fundani, phumelelelani, sebenzani, beqamba amanga nemisebenzi ayisekho vele. Nalama business imali abayikhipha i-corruption. Buthi injani imigwaqo eSouth Africa? Yebo uthi injani imigwaqo eSouth Africa? Funa bekunemali ephumile sakhanda imigwaqo. Ziyafa imoto zabantu, imoto ziyaginqika, kufa imndeni, kufa abantu, kube njeyana abantu bakhubazekile manje, balimala engozini zemoto. Indaba na umgwaqo befuna ukukhandwe, imali idliwe lezi igangi lezi. Lezi igangi enilalelayo njengamanje. Lezi igangi ezithi fundani.
lezi gangi lezi ezithi ziyabusa njengamanje lapha azimsaba uNkulunkulu kodwa ni busy nilalela zona then masithi sontshela iqiniso nilwa nathi. All right, Isaiah chapter 30 verse 5. Bambalwa abantu abazokutshela iqiniso kulesi sikhathi siphila kusona ngoba mabebona wena babona imali. Angiphathi kona mazoqhamuka kubo ufundile unemali uhamba ngemonto enhle bathi awungadla mina kababa. Beswa namhlanje kuyabangwa namhlanje. Abantu bami laba abantu bami unabantu wena. Wafela abantu esiphambanweni. Uyakwazi ukudala ikati ke nje. Ake siyeke ikati intuthwane nje ungayicreate. Kodwa manje ubhose ukuthi unabantu bakho. Bese nijabula nani ukuthi hayi ubani uyangithanda akakuthanda ufuna imali yakho. Uma usudele konke nje manje ushiye yonke into uthathe yonke into ingcebe yakho inikele embusweni kaNkuluNkulu nje uJesu eshila athi ibekani ingcebeni ezulwini then usala ungenalutho uzobona ukuthi uyakuthanda lo muntu. Ngabe nesikhathi angeke abe nesikhathi nawe. Bathi mothatha lesinqumo nje manje usuzwe lezi imfundiso ngiyaqinisa. Isaiah 30 verse 25. Sishumayela izwi kaNkuluNkulu ngesibindi bazalwane. Yabona? Khona umhlabeleli lisakhula ngifunde primary wezepolitiki. Wezepolitiki sasuhla babesiculisa wona lapha namakwisikhathi lesi angazi kwakusuka ikhathi zepolitiki lesi ngoba kwaphethe inhlangano nesikhathi zenhlangano lesi. Athi amagwala abanye bayale thina siya phambili abanye bayale siya phambili. Amagwala abazalwane adidizela ashona lena awafuna uphumela obala neqiniso. But amaqhawe njengamanje azophumela obala akhuluma iqiniso. Siyaphambili manje sibheke ekhaya ezulwini but sisesemhlabeni funeke sezintando kaNkuluNkulu ephelele. Nansi into esicabanga ngayo. Nansi into esikhulekelayo sicela uNkulunkulu asisize ngayo ukumjabulisa ukumthokozisa abazalwane. Yonke lento ukutamasa kwalemhlabeni kuzodlula. All right. Ngithe sifunda bani? uIsaiah 30 bani verse 25. Ufundeka kanje igameni kaJesu. Kuzo zonke izintaba eziphakemeyo nakuwo onke amagquma amade kuya kuba khona imifula nemifudlana yamazi ngosuku lokuhlaba okukhulu. Ngosuku lokuhlaba okukhulu lapho kuya kuwa imibhoshongo. Verse 26. Futhi ukukhanya kwenyanga kuya kuba njengokukhanya kwelanga. Right. Ilanga lapho khona uIsaiah uveza olunye uhlangothi ke lana ukuthi isikhathi icishe ilanga abazalwane ilanga uNkulunkulu uzovela limultiply ukukhanya kwalo. Kusho ukuthi ilanga mabe lishisa uthi mabe lishisa mhlambe indlela elishisa ngayo manje uma selikhanya yabona lokho kukhanya kusho bazalwane mawuqhubeka lana okay futhi ukukhanya kwelanga kuya kuba njengokukhanya kwelanga nokukhanya kwelanga kuya kuphindwa kasikhombisa njengokukhanya kwezimini eziyisikhombisa ngosuku uJehova abopha ngalo amanxeba abantu bakhe aphulukisa izilonda nezemivimbo yabo. Right. Uma ilanga lishisa abazalwane nje balikhanya nje manje. Uma seliphindwe kayi7 kuyobe kunjani ukushisa emhlabeni kubantu? Then uNkulunkulu bese eduthisa abantu bakhe lapha ebopha ilokhuzana mayithi Isambulo 21 uyosula inyembezi. Ngoba isikhathi ukuthi uNkulunkulu asula inyembezi. Yonke lemvimbo esishawa ngayo sishayiwe bazalwane mentally sishayiwe, physically sishayiwe, emotionally sishayiwe, spiritually sishayiwe. So uNkulunkulu uzobopha lemvimbo bazalwane but uzobe wenzalana emhlabeni ilanga silishisa kakhulu. Koba kwenzakalani bazalwane emhlabeni ilanga silishisa kakhulu? Ilanga seliphindwe kayi7. Kuyobe kumnandi. Umlilo phela lo bazalwane. Kuyaqothuka. Yazi lona leli langa nje manje likhona liyelishisa ngendlela uzuthi bengazathi lilayo iduzane bengathi lishisa ukhakhayi. Umhlabathi ushise ungakwazi ukuhamba ngenyawo barefoot. Then ufuna ukuthi ugqoke something. Uma ubeka lokozana uphaqa kaplastic uncibikale ushwabanisa ukushisa kwelanga. Kuyoba njani ke mase liphindwe kayi7? Kulabo abazobe bakhile emhlabeni abayazi lento ukuthi izokwenza uNkulunkulu uzoyenza. Ngicela uqineke njengamanje mzalwane thatha isinqumo uyihlukanisela uNkulunkulu nje manje uphila impilo obungcwele ngeke ube ingcwele uphakathi kwabantu ababa ama systems alelizwe ubhizi nawo ungcolisa ingqondo yakho ngalezo zinto ucabanga njengabo ucelebrate njengabo ngeke uzube engcwele.
yenzizwi elithi phumani phakathi kwabo. Yizwi kaNkulunkulu elisho njalo akuyena umuntu, phumani phakathi kwabo nihlambulule. Ukuze uJehova namukele, uze uNkulunkulu anamukele. Ngibe ubaba, ngibe uNkulunkulu, kusho uNkulunkulu. Ofunda kwabaseKorinte besibili chapter 6 from verse 14 to 18. Ngeke uJehova simukele, ngeke uNkulunkulu asimukele bazalwane. Uma singahlukani, yitho kufanele sihlukane nezinto ezingcolileyo ezisystem yalelizwe. Sizoyisebenzisa izinto zalelizwe kodwa sisebenzisa ngendlela eright, hayi sicontrolwa yibo ukuthi sisebenzise ngokuthanda kwabo, ngoba bona ngendlela abathanda ngayo vele bafuna udestroy abantu ngoba ba-assign uSathane. Abasayina amademoni basebenzela uSathane. Manje thina masisebenzisa izinto ematerials zalelizwe sisebenzisa kahle. Umbuzo uthi uzoyithola kanjani lezo zinto lezo? Then uthe uJesu singakhathazeki. Noma singahlushwa abazalwane, noma singaliwa, noma singazondwa nani, noma singahletshwa, noma singabizwa ngonke amagama lawo abhlungu, noma singahlupheka okomzuzwana, noma uSathane eqonda ukusigwinya, sibonga ukwazi ukuthi uJesu ungumeli, usinxusela imihla ngemihla. Sibonga ukwazi ukuthi uJesu uyasimela bazalwane, ngoba kwenzeka ngenxa yakhe. Nathi besikhona besimshungunye nabo bonke kulelizwe bazalwane, sifuna impumelelo yalelizwe. But inkosi yasitakule yasisiza, sabona ukuthi hey ayisizi lento. Mina ngikhuluma from experience bazalwane, ngiyalwazi usizo lwalapha kuma systems. Mhlambe bengakhohlisa nje abakhohlisayo bethi kuyaphile kusindisiwe, ngiyalwazi usizo lwalapha mina. Hayi ukuthi ngoba mina mhlambe ngikholwa elincane, mhlamba ngikholwa, kulungile mawuthi ukholwa okuncane, ngiyambonga uNkulunkulu ngisizile ukuthi angambulele endlela angambulele ngayo. Ngakho lokho okholwa kwami okuncane ngiyambonga ukuthi futhi angisize lokho okholwa kwami okuncane. Yazi bengiyibuka abazalwane ngisasebenza makuthiwa siphumile uhulumeni uskiphile walelizwe, ngisasebenza khona, then siyodla amahotela, ama-colleagues amanye azangihleke ukuthi hey iyadla lensizwa, uzoya kanjani ukudla kunebuffet ngoba afuna ukuphaka yonke into ongayazi ongayijwayele ubekela udle. Ngabona kuthiwa isidla kudla isiminzi, kodwa leso siminzi leso uNkulunkulu wasenzela umusa, sadela konke, sahamba uNkulunkulu wasipha ukukholwa okuncanyana ongangenhlamvu esinaphi. uNkulunkulu wasiqalisa khona ukuthi sikholwe uNkulunkulu ukuthi noma mangishiya lo msebenzi kulungile, ngizophila ngingasebenzi kodwa uNkulunkulu uzongiphilisa. Ngiganiwe nonkosikazi ngizophila, nginabantwana ngizophila. Laba abadla kancane kuthiwa yini inculu, akadli kakhulu phaka kancane yena, baphi njengamanje? Bayesaba because akuyi ngokuhlakanipha komuntu, akuyi ngamandla omuntu, kuya ngokukhetha kaNkulunkulu nangomusa wakhe. uNkulunkulu uthatha khona lokho okudelelekile nezehluleke okubuthakathaka, ajabhise laba bathi banamandla. Yazi ngengimangela ngempela bazalwane, khona abantu ngithi mangiqhathanisa nabo lo muntu akadli ngempela, udla into encane kabi. Mina ngiyabothi phela ngiyadla impela, ngidlela ukusutha. Noma ngidla wansike nje, mangidle once ngisutha isikhathi eside, kodwa umuntu mayesangibona ngisadla uthi uyadla lo muntu. Right, uNkulunkulu angisiza khona nginjalo, ngiyibonge khona lokho ukuthi hey labantu okuthiwa abadli bayizinculu impela abanendaba, ngisho ukuthi wakudeki ukudla kumnandi, abanendaba nje. Uyabona ukuthi udaliwe imvelo yakhe, kodwa masikhulumela message asidele konke bayisaba. Asidele konke bazalwane uyesaba. Usabani ngoba vele naphela kahle nakakhulu. Yena ufuna bephela kulula kuyena ukuthi adele konke, ngoba kanendaba nanokudla. Baningi abangihleka abazalwane. Ngiyabonga Jesu ukuthi wangenzela umusa. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi wangenzela umusa abazalwane. Abanye sebadlula ngisho emhlabeni and bafa bengihleka. Lithi iBhayibheli one kakhulu uthanda kakhulu. Ngiyabonga umusa kaNkulunkulu. Akhona ukuhlonipha komuntu. And manje ngiyambona uNkulunkulu liqinisa izwi lakhe lithi lokho okudeleleke uNkulunkulu uthatha khona impela, lokho okudelelekile. Lokho kuyihlazo, lokho kuyihlaya, thatha khona uNkulunkulu. Hawu wena uyasaba ukudela konke, kodwa futhi awudle kakhulu. Lodla kakhulu impela usezokuthatha manje lokudla kudla kakhulu, ngoba manje uyashiya nalapha ethola khona lokudla lokho. Indlela kaNkulunkulu iphakeme bazalwane. Ngizama uqinisa wena njalo, futhi ngizama uqinisekisa wena ongazi ukuthi no, I'm speaking from experience bazalwane. Thatha isinqumo, hlukanisela uNkulunkulu
qhubeka ukholwe uNkulunkulu ophilayo. Ngifuna ukuthi uconvince ukuthi ngiyakhuluma, fundizwe likaNkulunkulu ukholwe yilo lizokunikeza amandla, yilo lizokwakha ifaith kuwe, ifaith ezokumisa ngisho kuthiwa kuqhamuka imvula zeinkinga, kuqhamuka iphepho, yabona, kuqhamuka izimo ziyaphambana nawe zibhlungu, into ezokumisa yizwi likaNkulunkulu, izwi likaNkulunkulu likhanda ukholwa ngaphakathi kuwe, umkholo uNkulunkulu ukuthi njoba ngena kulomfula njena udla indwani uyagugula kodwa uzoma nami njobe ethembisile ukuthi awuyiguguleka. Njoba ngena kulomlilo njena uNkulunkulu uthembisile wathi ngeke ngishe. Bama abazalwane oDaniel oShadrach noMeshaki lapha esithandweni somlilo. Bama bafakwe emlilweni waphindwa umlilo, angazi uma kayisikhombisa nisengohliwe, waphindwa umlilo washisa kakhulu. Bama bamkhola uNkulunkulu ngoba babe nezwi likaNkulunkulu belikholwa. Njengoba nje ngineza lolozo bazalwane, ilona kuphela lokumisa, ilona kuphela elizokwenza ukuthi ukwazi uthatha isinqumo, hayi ukuthi ukopele mina, hayi ukuthi ubukele mina, no. Thatha izwi udle lona, ulikholwe. Bayathandaza abafundi bakaJesu uma inkosi uJesu ikhuluma izinto ezijulile, bathi inkosi yandisa ukukholwa kwethu. Ithi inkosi uJesu ngisho ukuthi ukukholwa kuncane ngangenhlava esinabi, makukukholwa kwangempela kuncane kanjalo can move mountains. Kuphi lokho ukukholwa bazalwane? Masikhuluma ngentaba sikhuluma ziphi? Sikhuluma ngentaba zokuhlupheka, zobupha, zokuswela, zokuthi awuthola umsebenzi. No, Jesu akayikhuluma lezo ndaba lezo. Wayekhuluma ngalezi inkinga ezolethwa uSathane ukuthi mawulandela uJesu, ukholwa inkosi uJesu, ukholwa kwakho kusho ukuthi kancane, uSathane ozoba intaba phambi kwakho nezikhonzi zakhe nesisebenzi zakhe ngendlela zalelizwe, uma bezoma phambi kwakho uNkulunkulu, lokho ukukholwa kwakho kuzoyimove intaba, uzokwazi ukuqhubeka umele uJesu, umele umbuso kaNkulunkulu ngokukholwa ngisho ukuthi kancane ngangenhlava esinabi. Wayesho lokho uJesu. Hayi lokhu kushumayela manje okutwistiwe, okuphambanisa, kusetshenziswa ifaith kabi. Abantu beyifunela inkanuko zabo, basebenzisa iprinciple lombuso kaNkulunkulu kodwa bayifunela inkanuko zabo, nothi kudunyiswa uNkulunkulu kuphakame bona, dunyiswe bona. Sikhuluma iqiniso sikuKristu, silikhuluma ngothando. Umuntu uma umthanda uprova ngokuthi ukutshela iqiniso. Sengikushilo lokho ngaphambilini, noma kwamanye ama-audio ngikushilo futhi. Ubani umuntu uma ekuthanda ukutshela ini iqiniso. uJesu indlela neqiniso nokuphila. uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wazanela indodana yakhe ezele yodwa, wathumela uJesu indlela neqiniso nokuphila, ukuthi abantu abakholwa inkosi uJesu basindiswe bathole iqiniso. uNkulunkulu uliqiniso, izwi lakhe liyiqiniso, indodana yakhe uJesu iyiqiniso. So ke umbuso kaNkulunkulu it is about truth. So ke thina silandela uJesu ophilayo, thina singabombuso, subjects of God's kingdom, sikhuluma iqiniso bazalwane, and uthando luprove lapho, uthando unconditional. Asithandi ngendlela yezo bazalwane, sithanda ngendlela yombuso kaNkulunkulu. Indlela yothando embusweni kaNkulunkulu ukukhuluma iqiniso, ukushumela iqiniso, ukuphila iqiniso. La uhluleka khona ukhuluma iqiniso, ngihluleka Nkosi, lana ngihluleka, la Nkosi ngisebuthaka ngisehluleka. Into yakhe iyiqiniso. Njoba ngikhuluma nje uyahlabeka, uyathinteka, phumela obala ukhuluma iqiniso uthi hayi cha ilikhona lalento kodwa manje ngiyayizwa ukuthi iqiniso, ngicela ungisize Nkosi. Ukhuluma iqiniso nje, hayi ukuthi wambulwa. Alright, siyabonga kakhulu egameni likaJesu. Amen.